noma ngikhuluma nawe nje ukhona i-overall mhlambe orange sebekusikela usayisi bathi ngedate ethize kufanele kuyoqala isigwebo ikona kuyikuphi okwenzekayo wafika kuthina uzwakala ugqilazekile nasemoyeni kodwa mangikhuluma nawe ngiyakuzwa hayi kuya ngokuya uyakhululeka uyabona nje kube ngithini ngabe sengifaka umqhele ngithi hayi kushuthi kuvele kwalunga sekwehlile lo kade kuhlele emagxalabeni ungitshela imfihlo lesiyenzeke uyaphila kodwa kehla hey ngiyaphila Mbomvu ngizocela ukubingelela nje kubona bonke abalalele njengamanje nababukela lo live wakho cha udle ubheke lo nikhuluma naye lapha enquthu endaweni yaseqhudeni esigodini sakwaNqulo sengiphinde ngiyabuya ke namhlanje ngoba ke ngangikade ngishilo ukuthi nje ziningi izinto ezingixakile ngekhandelwa yichanqa labathile endaweni yakithi ngiyakhele kodwa ngomhla ka26 kuye kwaba kube kwi-date yami yokuya court leyo ngithe mangifika bekuzoqala ukukhulunywa icala lo ngalihamba kuswa ngoFebruary 2024 bekuyimali zoqala ukukhuluma nge26 nebala mangifika nje hayi baphenya ngibuzwa ngalutho wathi umlungu aya ngihamba inyekhaya abukho ucale nginabo kulento siyabonga mfethu lihoxisiwe icala obubekwelona noma lisuliwe nje liphelile lisuliwe bathi nje ayikho lento oba kwabantu ababelivulile ngathi bayiqhelanisa kudala bathi ngeke bekwazi ukuze ecourt ngoba ngizobabona abantu engibaziyo hayi ukuthi basaba ukuthi uzobabona ubenzakalisi basaba ukuthi uzobabona ubabophe ngoba bangcolisa igama lakho siyabonga mfowethu sikubongele nawe sithembe ukuthi nalabo abakholwayo bakwethu baningi abaye basenda ama message abanye bethi vele uyayenza lento kodwa masibabuza ukuthi uke wambona akekho iyavuma kulula ungcolisa igama lomuntu ave kubukhulu ukuligeza igama lomuntu bafowethu ibhlungu leyo nto ngiyafisa nani nithathe nibhekise kunina kulula ukuthi abantu balingcolise balihudulele phansi igama lakho kuthiwe wenza ukuthi abantu baze bafaka isigxivizo ngaphezulu bathi bakubona ubulala ubani la kulo clean governance engakahambi umfoka khuzwayo othi wambona ebulala umuntu angangena kumina ku DM eceleni noma asho khona la kulo live ngiyacabanga mfowethu ukuthi akekho umuntu ongathi impilo yakhe ngaba sengozini ngokumela iqiniso ukhona niyekeke bakwethu ukungcolisa amagama abantu ngiyacela ayive ibhlungu leyo nto maningi amagama abantu engcoliswa amagama abantu lo muntu uphila ngokucula kunzima njengamanje uthe uneminyaka ngaka baba uphumile emculweni hayi no 2 years full impela ngiyoqala wa 3 years izithini inhlelo uzobuyela masinyane stage neshow zoyenza uzokwenza njani hayi ukubuyela estudio ngiyabuyela ngoba vele bengivele ngihleli nje lento eyishisa ukuthi ngizima ukuthi ngizofika kanjani lapha estudio ukuthi ngiyokwazi ukuthi ngenzele abantu into enhle nabangazi ngayo ngoba bekusenza imanyana kodwa namanje angikazi ukufaka phansi ikhanda kodwa nje ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuyosebenza abantu beqhubeke nodlubhekelo bebemazi hayi nodlubhekelo osakhandwa abantu bakwaNgquba menza wayilento asebemdumise ngayo ebantwini siyabonga kakhulu konje cisho ngathi konje ubani oyicholele lechala wena we kaNondindo angithi wena yebo right sengibuza nje ingakini senquthu kunensizwa lapha ya eyayikade izihlabani kumculo kaMaskandi ibhova likadikadika right one of the greatest Maskandi artist of our time hlebela mina uke waba nako wena ukusebenza naye saphila yena umuntu engiqale naye mina ngene studio ukusebenza naye 2009 it was 12 September yena umuntu engisebenze naye nanomuntu owangifundisa nje ukuthi umculo kufuna uthande ukukhuthalele futhi ube nazo into enhlobonhlobo unyaka nonyaka kube nezinto oqhamuka nazo abantu abangayijwayele ungahlali entweni eyi1
abantu begcine bazi uma kuzokhipha bani sizolalela into ekuthi. Kodwa nje amaqhinga ngimboda umuntu onamaqhinga ngoba futhi nomculo wakhe besulalela kakhulu. Umuzi unyaka nonyaka ngakhipha umgqumeni kulonyaka phinde khipha umgqumeni nonyaka ozayo kodwa mawuthi uyahlehla ayifani izitayela kodwa igama lisabiza igroup A1. Lawo maqhinga ngawafunda kakhulu kuyena ukuthi ukuya phambili komculo ukushintsha isitayela unyaka nonyaka ungahlali umile entweni eyi-1 ngoba lento igcina isibabhora abantu basebeyazi nje ayivele lo uzokuthi so leya nsizwa iyangiqeqesha kakhulu ukuthi ngiyibone umqondo esebenza ngawo ukuthi imuphona. Angiqale ngibonge kumkami phambi kokuba ngikubuze lo mbuzo. Nkosikazi wami ngiyabonga ngama-gift angaka lapha ku Mrs Ngubane. Umbuzo engizokubuza wona olandelayo, wena isiphi style esisha osunaso osuze naso? Sengishintsha kaningana zona itayela mina emculweni mangathiwa ngithatha ama-album kaDlubhek walalela ayayi izinto eziningi ezahlukene. Mina ngeke ngigxile uthothi ingoma zomnsizwa zimi ngendlela leyo ukuthi mangabe nisiviweni kusuke kukhuzwa kanje uthothi ngokuzathu uthi ngiveza lento ukuthi masisendlini siwe simi kanje. Uthothi ngonyaka ozayo ngikunika ukuthi ngiyakwazi ukuxuba ulayini wesicathamiya ngoxube nomaskandi kodwa kuthule kube into eyodwa ehlangene. Lokho ukuthi ukukhulisa umculo ukuthi umculo ungahlezi uyinto eyodwa nobani ekufunda ukuthi umculo awusiyinhlobo eyodwa uyizinhlobo eziningi kodwa ufuna umqondo womuntu azowusebenza ukuthi ushintshe unyaka nonyaka abantu abayiqalayo. Uyabona nganje mangishala lengoma ethi ingqongqo leya ngoma ngayenza ngiyisusele entweni esasiyicula esikoleni kodwa kwakuyisicathamiya ngase ngiyifaka mina lento ibhithi kaMaskandi ngase ngiyenza leya ndlela bayithanda abantu leyo ngoma kakhulu. Ngabuya ngayithini ingqongqo ethi bafana bamneswa bafana bama ukuthi mthini hayo shonini phela ngithini ingqongqo lani funa wenzana ke ningitshele babhemi ngiyamemeza ngisentabeni ifoni insizwe ezizwayo hayi labafana abancane. Lapho ngangisuke ngiyimoloza ngomaskani kodwa uma uya kuma-backing uyithola ukuthi kuleya nto yesicathamiya into engizama ukuyichaza ukuthi umculo ufuna abantu abakhuthele ngomqondo hayi abazohlala bevilapha nje wazi ukuthi uma ehit uzohitha ngale ndlela wazi ukuthi uma ehit uzohitha ngale ndlela. Umculo ufuna umqondo enye into uze nayo nje uyingabazi ukuthi ngoba abantu bazoyithini lento ngempela befike bekhethe yona bethi hayi nayo lento esiyifunayo uthini. Uyabona mfowethu sibusisekile kakhulu kwa Clean Governance noma kade ufike ngesimo kade usabela impilo yakho. Siyabonga ukuthi nawe siyathemba futhi ukuthi abantu base South Africa nalaba ababhizi abaphazamisa ithalente ukuthi ke mawenza kahle awuvamisile udedelwe ukuthi ugijime nje wedwa uzoshaya intambo. Kusho ukuthi ingqinamba lezi ezifuna ukuphazamisa. Usimemeze ungasabi siyisizwe la singakulekelela khona sikwazi ukuthi ukwazi ukuba ubuyele emsebenzini wondle abantwana ukwazi futhi nekhono lakho nethalente oliphiwe uNkulunkulu nabakini lithuthuke liye phambili. Izandla zethu siyisizwe sizozivula sithi siyokulekelela la udinga ukulekeleleka khona. Kunensizwa engifisayo ukuthi sazi ukuthi singakwazi ukuxhumana nayo le othi yalinyalelwa abantwana. Isizathu saloko siyafisa ukuthi alapheke amanxeba anoma ubani owathinteka. Siyazi ukuthi awuthintani naloko awuhlangani nako nawe we victim just like everybody else. Noma abanye singasaxhumananga ukuthi sikhulume kanje but siyafisa wonke umuntu abhandisheke. Kubhlungu ukuthi umuntu mayisuke enenjwe ngesihlava sokufa angakwazi omunye ukummela nokumkhulumela usala nakho lokho. Njengoba na ubhekene nenkinga baningi abanye engibaziyo ababhekana naleyo nkinga ngoba abantu uma befuna ukungcolisa igama lomuntu kulula ukuthi basho into abangeke babuzwe umuntu kuvele thi uyasatshwa uyaqhweba uyaqhweba ukuthi awuqhwebe bani kuphi akekho yakumele. Ncese mfowethu siyabonga kakhulu siyi-Clean Governance mhlambe kofanele ku-organizelwe yithina i-comeback show sithi siyobona ukuthi abantu bayokweseka yini. Siyabonga kakhulu mfoka Khuzwayo Xhwaleni kaNondindwa engathi inkosi ingaba nawe uvikeleke. Siyabonga kakhulu. Yeah, bengacela nje ukudlula ke khonje kancane embomvu
engakudlulisa nje amazwi kubantu bakithi lapha endaweni yaseNquthu noma nje ngithi esigodini sakanqulo. Abantu bakithi mabengayeka nje lento ekuthiwa amanga emhlabeni. Izwe lenkosi liyobusa kahle, alimnandi izwe lenkosi esikuyona kwaSithole, kodwa nje kakhulu libulawa nje amanga. Abekele yandawo esikuyona ngoba ihleli nje bucuphe kanje yana ilimazisa abantu. Lamanga kule ndawo mabe kakhulu kangakube agcine edlule nemphefumulo yabantu. Abantu namhlanje bazi umuntu uthi ukhanda into engekho kodwa uyikhandela ukuthi akuhlaseleke bani nobani ngenhloso kulawo bantu badinga bephansi. Uma ngenza nje umzekelo nje baba umbomvu, mina ngiyahlala eThekwini kakhulu, sekuyiyona ndawo engihlala kuyona ngoba ngayeki igoli. Abekho labantu bangakithi khona eThekwini ngobuningi. Ngeke kuze kuthiwa mina nginomuntu engembulele la eThekwini. Makube ngiyinkabi enjani ngoba phela nakhona la eThekwini akhona ama-ona, bakhona bonke abantu abahlala benza lezi zinto ezikungcola, abahlele sizwa bephuma endabeni bedutshula ukusa nokusa. Mina umkabi shuthi baba ngisebenzela uma ngingasekhaya noma ngisegoli kuhlala khona abantu bakithi khona ngoba la kuseduze khona abantu bakithi yibo abahogela abantu abafayo mase begijima beyofaka igama lami, kodwa la eThekwini ngoba ngeke kuyizwe le nto leyo. Mfowethu ungakanyamalali ungakaphumi angazi noma laba abaloke bephakamisa izandla khona ubufakazi abanabo ngizobafaka nje babe bathathu kuphela kuze kuthi makuthi bafuna ukusho okuhlukile ngiyathemba uyokwazi ukubekezelela sikuphendule. Sengajwayela Mbomvu nje ukho usagathiwa kusangashaya enhlizweni sengikhulunywe kakhulu. Hayi kodwa hayi kuzodlula kuzolunga. Sawubona Lusanda. Lusanda uyaphela. Sawubona Lusanda. Simanga. Hayi ngathi bathidekile labantu bazi bavele bangabe sakhuluma. Lusanda ukuze makuthiwa ngididekile. Okay, asiqale lapha. Njoba ngibafake kanje kwantonto. Wandile. Mbomvu. Uyaphela. Ngiyaphila Mbomvu, ngibingelela lapha kumfoka Nondindwa. Yebo. Mfokakithi hey, ayikujabule ngokujabule namhlanje mfowethu. Kunini mfowethu umuntu wayekhala sikhala indoda ayibuye emculweni. Sayisajabula nje sizofalabo ekhiphile sithi ukhona phakathi kule album. Sasingazi phela futhi usesimene esibi kodwa nje sesibonga khona ukuthi hayi nathi ingane yakwethu ibuyile manje nezingqinamba siyabona hayi nazi ziyadlula amanga abantu ayaphela. Hayi ngigcina siyabonga mfowethu siyabonga. Yabo Mbomvu ngane yakwethu kulakade lo ngikuzama kwi DM angikutholi irequest yami ayihambi shuthi sekugcwele mhlambe ngakuwo. Yini request yakho kwantonto? Ngizame ube lo ngikubhalela la kwi DM unendaba engithi ngifuna siyikhulume eceleni hayi lutho ngiyabona ilokhu ngifake kwi queue. Uzobhala lapha inamba yami uzoyibona kulezi number izohamba phansi 067 713 3718. Uzobona ezihamba la phansi uzoyibona la bayafaka laba abafakayo. Okay khona o78 ekade ngubona la Mbomvu ngazolahlekephi. Hayi u067 yami. Okay I know 067 713 3718. Alright Mbomvu ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Wandile. Sure Mbomvu. Inkosi kubusisi. Wandile. Wandile. Yebo sanibonani. Uyaphela. Cha. Ake ngibingelele ebese ngibinge. Hayi siyaphila niyaphila baba. Singanani. Hayi kuyaphileka baba. Ake ngibingelele bese ngibingelela kuyena umfoka khuzwayo. Yebo mntana. Hayi mina nje mfowethu okuningi cha sizodlulisa nje ukubonga siyaluza udaba lakhe mfowethu umfowethu lapho okhuzwayo kodwa nje sibonga ukuthi kube into egcina ikwazi ukuthi iphumele obala ikwazi ukuthi ikhulumeke
naye uDlubheka umfowethu akwazi naye ukuthi abhodle ngezimo abhekene nazo okusinikeza ithemba nje ukuthi izinto zizohamba ihambe zibe right. Sibonge nje nawe baba Mbomvu ukuthi ulisukumele lolu daba lolu sesithola nendaba ezimnandi ukuthi umfoka Khuzwayo uzobuyela emculweni ngoba insizwe nekhono kakhulu futhi esencane, so siyajabula nje mangabe ukuthi lisazoba khona ithuba lokuthi akaphinda vele futhi emculweni. Siyabonga kakhulu Qhawela Maqhawe. Sikhulumele kodwa mfoka Khuzwayo kungathiwa mina bese ngikhuluma phambili. Cha Mbovu, ngizobuyela nje nakulensizwa encomayo ukuthi bethanda ukuthi ngibuye. Umculo into engiyithanda kakhulu kunje bekunzima ukuthi manje ngiwenze phezulu kwalesimo nanokuthi ngiphinde ngichazele umuntu ngawani ukuthi emculweni ngisamiswe ile nkinga. Bebehlala bengibhalela abantu ama message angaphezulu ko 3000 banikale bekhuluma into eyi1 ngingazi ngizobaphendula ngithini ngempela ngoba lento ibilo ingididile ngithi into nje ezokhulunywa esigodini iphela. Hayi khona ngibona ifuna ukungena ko 4 years manje ilo into eyodwa ngathi akuyiphumela obala manje lento ngoba abantu abawomakhelwane nabezwa lezi inkulumo abazi ukwenzakalana impela, especially abantu abawomama udlebe lwabo lubamba noma yini babuye banomlomo omuhle ebona inkulumo masebezoyihlobisa iphuma isine imbali iqhakazile. Siyabonga kakhulu. Lusanda. Lusanda. Ale shawa network la. Yeah. Ninjani boba Mbovu noDlubheka. Siyaphela. Sikhona. Hayi siyaphela mfowethu. Ngithi nama kade ngilalele la impela nikhuluma impela. Ngibuka la ku live. Ngithi hayi siyabonga mfowethu ukuthi inkulumo yalo kaDlubheka isize yalungiseka. Ngoba kuwumculo empela lo esimsupportayo la kwezomculo. Hey kuphizi lapha baba Mbovu. Hayi ngiyabonga. Yebo. Siyabonga kakhulu. Lale nsizwa sasencane la. Kusho ukuthi ibase lapha manje bayayizwa bayilalela. Yebo njalo baba Mbovu. Kodwa sibokothi ngoba inkulumo yakhe igcina ilungisekile nje bandla hayi. Ngoba kuyinkinga impela ukuphilisa umculo kabuhlungu. Umculo kumele veze ikhono lakhe ebantwini aphumelele. Abantu bevele babekuzondela impela nempumelelo yakho ususebenze kangakanani. Hayi siyabonga Khehla, siyabonga Qhawela Maqhawe. Mfoka Khuzwayo. Yafowethu. Na Khehla likhuluma nawe. Ubani phela? Yezwa Khuzwayo. Ngithi ikhuluma nawe insizwa la uLusanda. Ya mfethu ngiyamuzwa kusondela impumelelo yakho. Yeah. Hayi ukhuluma uliqiniso futhi ngoba uyabona isigaba engikusona nemfuyo nginayo. Abantu abaningi abadala bakwazanga ukwenza lokho. Yizo zonke into esenza ukuthi kube lento ezosikhuba zisiphazamise empilweni esingakwazi ukwenza into esifuna ukuzenza. Mina mfethu ngikholelwa kakhulu emfuyweni ngabukela kubaba nje ngikhula. Kangakube imfuyo nami nginayo amadoda amaningi awakafiki lesibale ngikusona. Yizo zonke into ehamba zisikhuba lezo. Ngithe funa mangiqala ke bengibona ngingena mhlambe la embonini amatekisi ngokubona ukuthi umculo into ehamba iphelelwe isikhathi. Akube khona engubambayo ngiyokwazi ukuphila ngakho eceleni. Yizo zonke into ezingivusela uthuthuva lokho. Okunye ke baba Mbovu okungimoshe kakhulu lapha endaweni. Indawo yakithi bekuyindawo eyihlathi bephila nje abantu phela obimphefumulo ikhona ehamba ubona umuntu nayo ngiyaphefumula namhlanje. Kodwa indawo ehlala kuyona thina ibili ihlathi hla. Ukubuya uqala kokubuya kwamakhehle eGoli obaba bezekhaya bafika bafaka elinye iqembu lepolitiki ebelingekho emakhaya. Masikhuluma iqiniso iyo yonke into yasidalela ukhuvethe lokuthi abantu beshintshe besinamathele njengabantu abafaka into engafanele kube khona ezweni sale yandawo sikuyona ngaphansi kawadwane enquthu ngoba iqembu elilodwa ade libusa kuleso sikhathi namanje lisabusa belihambela nje lodwa ngakhankazi ngenzi lutho beku obvious nje makuyovota bashaya intanga. Wafika ke manje babafala enhlangano ke balungisa into eziningi bangena imigwaqo eminingi emakhaya kwafakwa amadipu wafaka ilepe endaweni ezayinganyukeki imoto wafaka amabridge awelela komsinga efika ngegama kaBabshobeni. Namhlanje ngithi mhlambe sikuyobe kumukelwe inkomo ezokubonga lokho bakhomsile abantu ukuthi bavele kunokuthi bebezobonga bahlangana ukuthi la abantu ababonga ngenhlamvu. Iyo into engasisiza leyo ukuqhelisa lenkinga abazange bakubonga ukuhle kwenziwe endaweni. Engichaza ukuthi into eningi esilandelayo lapha nayo ipolitiki ikhona ngoba lento ike yenzeke eminyakeni
cishe ufowedlule kwakukhankaso kuzobe ukhetho lohulumeni basemakhaya. Ngaze ngalandelwa amafoni amabili kwathiwa bengifuna ukushayisa ikhansela ngemonto, bengifuna ukushaya umuntu onye inhlangano esasikhankasa nabo ngaleso sikhathi. Into engenzakalile zonke ezayingabambeki, engicela ngizama ukubona kwakusakhandwa lento okuyiyona nalamhlanje egcinise nginamathiseliswa ngazo ukuthi akubukale lo yamuntu ngoba kuyiqembu mina ngilona kuleso sikhathi. Bangithatha bangenza ngaba umholi weyouth lapha ngaphansi kwawadwana. Nanokuthi benginabantu abaningi masikhuluma amagenge sikhonzene kakhulu into epolitiki buye ihambe nangomngane. Igenge ibisiza uthothi manje sigcina sibaningi ivideo yethu nje ibingathintwa thina ngale ngokwenhlangano kwa-ANC kwivideo esikuyona kuwadwani bekwaziwa masiya phansi iphuma iqashe lapha ya video yethu ayithinteki. Yizo zonke into ezisilandela udlame leza kubantu abangayazi ipolitiki ngoba ngabe kumnandi namhlanje kube baqophisana ngentuthuko laba kuyibona baba opposition kodwa manje bayasuka la bafaka isibhamu kulento. Sibonge kakhulu mfoka Khuzwayo, inkosi ikubusise. Okugcina Sibari Nation, bani Sibari Cabinet. Yala Mbomvu uyaphila. Inkosi ikubusise. Ake ngibingelele lapho kuwe mfoka Mnguni uyaphila Mdala. Ngiyaphila futhi ngihamba kanjani ku? Sikhona mfoka Mkhulu hey. Siyabonga kakhulu mfowethu kuwe Mbomvu ngokulandelela indaba yalensizwa le uDlubheke. Thina kumfana esimaze emncane lo efika eGoli wafike la kithi umfana. Simaze emncane mina njengami nje impela ngijwayelene ngisho nobaba wakhe angazi ngisho unxake walomfana mina ngimaze emncane ukhulela nje phambi kwami so nje yabona nje nethalente lakhe ke nje nakimi bekubhlungu kakhulu ukuthi umfana onethalente elingaka ngoba ngicanga lo uDlubheke uyisibonele kubafana abaningi. Mina ngokwazi umculo kaMaskandi uDlubheke uyena umculi ofike emncane kubaculi bakaMaskandi ufike kuyena umfana omncane ngicanga ukuthi sebaningi manje abafana asebengena emculweni uDlubheke ungene emncane la emculweni angazi ngisho nje unqa wakhe so nje ngiyajabula kakhulu makuthi namhlanje futhi ekhuluma amagama amnandi kangaka ukuthi uyabuya emculweni ngoba phela unetalent elisimanga lo mfana. Yabona ke uyena umuntu mina ongikhumbuza umgqumeni unamazwi onke ukwazi ukucula ngayo yonke indlela ongacabanga ngayo lo mfana lo yaso nje siyabonga kakhulu Dlubheke mfowethu ukuthi usithembise ukuthi hayi uyabuya ndoda sabantu abakulandelayo thina akusho lutho ukuthi usifice sikhona la eGoli silandela abanye abantu kodwa nje umculo wakho mfowethu siyakholelwa kuwo kakhulu netalent lakho ngicela baningi abantu abafunda kakhulu kuwena nabasazofunda kuwena ngoba ngishintsha le igenge encane ngicanga ukuthi ifunda okuningi la kuwe. Uyabona nje ngoba ukhuluma ngemfuyo ukhuluma ngamatekisi ukhuluma ngani ukuthi ngempela umculo kakhulu akusinto ngathi yithemba lakho lokugcina ukuthi hayi ngoba ngisemculweni mina sengiyofela la kumele wenabe makuvela kokuvela wenabe wenzele ikusasa ngoba laziwe kunjalo. Okunye ke nje Mnguni bafowethu ngoba phela nina nicula la phambi kwabantu bafowethu ngicanga ukuthi njengoba sinilandela thina silandela umculo wenu. Okunye ngicela mhlambe okugcine kunakhela mhlambe isigcwagcwanyana njengoba usho nje ukuthi nawe mhlambe yizo lezi indaba zepolitiki angazi ukuthi bengenza kanjani bafowethu ningayipintshi kakhulu la kwezepolitiki mabekubiza bethi wozocula hamba mfowethu ucule uphume eceleni ayithi inhlangano mfowethu sonke umuntu nomuntu unenhlangano yakhe thina sikhule kunjalo yebo ke manje sekukhululeke wonke umuntu seyathi ukuthi hayi mina ngokuthi mina kodwa wena ezumculi baningi abantu abafunda kuwena ababheke kuwena so inzondo yamanje sisuka ngobala nje ngokuthi siyathi uDlubheke uhamba naliphi iqembu uthola ukuthi mina ngihamba neqembu eliphikisana nalelo hamba nalo iclash siba khona uthola ukuthi manje kugcine ngempela kuhambe kuze kufike lezi zimo lezi ukuthi kuze kuphazamiseke ngisho umculo wakho ongahlangene nepolitiki ngoba nakho wena uhambe wazi wagamanqa kakhulu eqenjini kanti iqembu ngisho kuthiwe la sendaweni aliqashe mali kudinga usebenza uphuma uyibuyelele ekhaya nelinye kusasa mali kubiza kuphinde likuthole ungabi kunzima ukuthi umakade uqashwe yi-IFP ithi inkathi hayi thina sisamsebenzisa uDlubheke ngoba uyi-IFP so abafowethu kuhle nje mangabe niphambili nisebenza kodwa hayi ukuthi nize nigxile kakhulu lokho kuzonenza ukuthi nigcine sengathi nicheme namanye amasayidi uyayibona. Futhi lento oyishoyo ungakangeni iDlubheke ngicela uku-add kuyona ngangikhalelwa uSigwebo Sentamba naye angeke ngisho okweqembu angifisi futhi uphinde uyibandakanye mfo kaMnguni
neqembu lezepolitiki. Njengoba ngiye ngithi ngo-clean governance, wena njengoba umuntu okwezikaqeda isizungu, bonke abantu bangabakho, bawo wonke amahlela noma amaqembu ezepolitiki, ngoba ngisho isonto akulula ukuthi waziwe ukuthi unale number plate emabandleni. Kufanele kuwahloniphe wonke, ube neutral. Kahle kahle nje mangabe unayo into yobulunga benhlangano yepolitiki, mina bengingaphakamisa uyidabule leyo nto, uphume nje kuleyo nto, wena la uqashwe khona ufike ucule uhambe ekhaya. Amaqembu ungabi nale lakho, wathande nje wonke amaqembu ezepolitiki. Ngisupport into esho ubaba la ngezansi, ngisupport kakhulu. Ngicela uyithathe uyifake kuwena, ungayihlanganisi namaqembu ezepolitiki. Ngiyabonga kakhulu amagama ke kuthiwa igama ahlula elinye. Masha kakhulu amagama ashiwa umhlonishwa. Ngiphinde ngibonge nawe wakho umbomvu. Njengoba ngeke ngachaza ukuthi ukukhula kwethu kuleya ndawo nento enza ukuthi mhlambe sigcine singena kwipolitiki. Kwangasi inhloso ukuthi kube ipolitiki kazwelonke, kwakuyipolitiki eyiwadi yethu esikuyona, ukukhathazeka ukuthi akwenzeki lutho. Sikhulela kuleya ndawo ibingenalutho nje. Kodwa namhlanje umgwaqo siwela la sithanda khona, mangifuna ukuye ePhomorweni noma ngasuka ngo1 ekhaya ngothunzo bengise ePhomorweni, into ebingenzeki uma uye ePhomorweni bekufuna usuke ekhaya uyothi yangenquthu uyothi yangedanda uze uyokwehla ngale, kodwa uye endaweni oyikhomba ngomunwe lengale kwakho. Namhlanje lezo ndawo siyakwazi ukuyihamba. Engithatha mhlawumbe thina ukungena kwipolitiki usebenzele wadini yethu. Ipolitiki yethu kwangasiyona ukuthi yase KZN nonke, kwawe wadi yethu sikuyona ekhathazekile lezo sikhathi. Kodwa ngokuya ukuthi sinamagama kugcine sekusabalala ukuthi hayi thina siyilombalo nje. Ngisho namanje ayikho into engidinga kwipolitiki vele manje ngoba esasikufuna endaweni sinakho noma kungaphelele, kodwa okunye sekuyosithola ngendlela. Ngisho ukuthi ayikho into esangixuba nepolitiki manje ngoba kuloko nje bade gcina ukuvota ngavotela inkatha, kodwa bengihlezi ngivotela la ngavotela abantu. Ungabusayihlanganisa ipolitiki nje, wena nje uyafihla ngoba umuntu womphakathi. Ngizocela nje ukuthi laba babili sikukhulule sisuyani Mbomvu. Mhlambe okwami sanibona nonke nakwi-panel nalapha kuma-comments. Mhlambe okwami Mbomvu is just a reminder ukuthi yesterday you requested ukuthi uma kukhona abantu mhlambe abawu2 ngelanga, mhlambe umuntu udayisa something ofuna uku-advertise, you'll give them an opportunity. Yes. You exit to life. Bekuyilokho nje mhlambe Papa Ju. Masebekhona nje ungasazisa masebekhona. One of them is Papa Ju, I think. Omunye uzoqhamuka Mbomvu. Siyabonga. Papa Chilo la ngezansi. Okay. Siyabonga cha angizile ngokudayisa mina asibonge ithuba kumfoka Nondindwa. Umfoka Nondindwa siyazi ukuthi emculweni ubesebenza nami ku Fast and Quick uyimo manager. Cha njengoba seqinisekisile siyabonga Mbomvu nokusumela udaba leli phezulu libe sebalazweni. Cha siyathembisa impela ukuthi cha amabhodo njengamanje asefakiwe amanzi ayabila, ukudla kufuneka kungene umile emva kwalokho mase kuyaphakwa. Siyaqinisekisa ukuthi uDlubheke 2025 siku Fast and Quick impela siudlubheke uyabuya kulonyaka futhi hayi kancane. Sithe akabuyise le washumi wakhe abantu abamaze ngawo amangolo amahle kaDlubheke la khona intambo bedonsa khona. Futhi ngithandile Mbomvu uma uqinisekisa ukuthi uyafisa ukuthi ma uDlubheke sebuya kube khona into eyenzakalayo. Cha nami comeback yakhe ngiyayidinga impela, mhlambe kube official launch yento enkulu engangobaba. Umsebenzi wethu ke ukuba umsebenzi wakhe so market ngendlela efanele ekwazi nayo ukurecover ezintweni akade buya kuzona, futhi nxuse nakubahleli bemicimbi abanye ukuthi cha abaqale manje abafisa ukuthi uDlubheke bengimlokhuzane kanjalo njalo nabantu abazofisa ukuthi bemlalele online bekwazi ukuthi bengenele. Cha nami ngiyaqinisekisa ukuthi impela uDlubheke 2025 so Fast and Quick cha uyabuya hayi kancane ugalelekile, kodwa bengeke kwenzeke lokho ngale kwakho Mbomvu. Ingakho cha umuntu ofuneka simbonge kakhulu usuyazi ukuthi sasikhuluma ngani bokangikhuluma nawe sabonga ke ukhuluma nami. Okay, noma ngingasakhumbuli kodwa kulungile, ngiyabonga. Ngiyabonga kodwa kumfowethu asibongeni yena, sibonga amathonga kubo, sibonga uNkulunkulu ichwane kaNondini. Mfowethu
baningi abantu abafaka iy'celo zokuthi basho something. Cela nje umuntu nje jwaphu ngoba naye udinga ukuyophumula. Ngiyacabanga ukuthi abalandeli bakho abafisa ukukhalalisa manje ngiyabona ukuthi mangizofaka ababili khona inzondo ezosala bakhala abanye ziyamncisha kunje jwaphu ubuyele eceleni ngoba kunjani tata? Kunjani bhuti omkhulu? kuhle siyaphila njani? Siyacinga tata. Hayi tata lingena kanje ubulela mani. Umculo kabhuti ndiyawuthanda ubhuti Hlupheke kakhulu. Ngithanda ke namazwi wakhe mana ashiye nawo. Athi umculo kwesikhathi sangoku yonke ungama ngayo ufuna kube nanto ethize uyenzayo esecaleni. Senze ukuthi oko bendiyilandelela nje inkulumo yenu nisaqala sendiyavuya xa ndiva lamazwi ukuthi awuyabuyela emculweni. Njengoba nathi ke sikulento yalomculo ke senze uba singabantu abafundayo kubo mano bhuti aba. Njengoba ke thina noko sikwela cala la Eastern Cape sidlala la shumi kodwa ke siyabukela kubo ke into ezinhle. ubetha uMaskandi nawe kwela cala lase ephondweni. Wena bethu uMaskandi wamaMpondo bhuti kodwa ke sibukela macala uqomba ke nangoku ndisebenza nejongo elihle ngiqomba uyalazi ubhuti. Hayi awubetha ulayini ube mnya sikuve. Ngenye isikhathi bhuti yabona ke xa setha ngeartist apha xa uthi kuTata Hlupheke akabethe something uyibetha kwangoko. Wena xa kuthiwa betha usayoyicinga. No tata ukuthi nje ndisemlungwini ndihleli nabantu ngenye ixesha ndiyamthembisa ubhuti sawuse sidibane yondiva. Hayi ndiyakuva mkhulu enkosi. Asiye ngala khanyisani. Ubani loya? Yeah. Besedlulile kule nkulumo yokuthi buyiqiniso kangakanani uDlupheke mhlambe uhamba endaweni yobumnyama. Cha bengithi nama ngidlula lapho uDlupheke ngihlale naye kakhulu kuya futhi ehostela mhlambe from ngo2013 besinaye akukho la ngasikhona ukuthi mhlambe emnyama. So bengidlula kulo so seyindala kakhulu bengithi nje Hlupheke mfethu siyabonga ukuthi naye akukho la ngasikhona ukuthi mhlambe Ulayini walensizwa umuhle kahle. Cha angazi ukuthi ubani omunye ovula imic la. Bafowethu sicela nivala ama mic bani lo yamatouch. Vala nama mic madoda. Vala nama mic phi waqabe vala nama mic. Okay. Okay. Ibaningi labantu ngeke sibaqede. Asithathe nje wesifazana oyedwa cause besingaze sibathathe. Wakho ngisho oyedwa wesifazana insizwa zodwa. Hayi cha iyangithusa ke lento. Umculo othandwa amadoda. Manje bayawuthenga nje kodwa umculo insizwa zivamise ukudownloada kwakukhala uvusiqimba. Yeah. Akini manje ubomvu bayazi ingoma zomsizwe la bebeyibamba khona la ubona kugcwele insizwa nje. Bayazi uma vale ngehawe eminyango vela akuphuma umuntu yonke indoda isuzela ngaphakathi. Hayi ngisaka. Mthobani lo? Mtho. Bengelele Mbomvu. Ngiyabonga bakhona ubengelele kubhuti uDlupheke kakhulu kuyena usingayela ngaphakathi. Cha sibonge kakhulu Mbomvu umbono nabo bonke asebethe ukuphawula bakwazi ukumshintsha umqondo wabuye endimeni cha sekonakele sesiyamdinga ubhuti omdala ozothi ukuqondisa lapha nalapha. Engikuthanda kakhulu kusehlalile wabuka ukuthi sebephumile ngapha esinxeleni baqondile ngapha uzofaka nje uswazi ngaloshuni wakhe la kufanele khona sibuyele endimeni sijabule sonke aqondise igwegwe lapho sekubhede khona bese shinga ke njengenjwayelo. Sibonga kakhulu bese hayi siyabonga. Ngiphinde ngizofika minister wena minister. Yebo Mbomvu igama nje bangibize ngalo kusuka eminyakeni aboma 2010 uzabo 2013 nje lapho abekhonza kakhulu lo gama athola kwizinsizwa lezi. Hayi ngiyabona impela mnikazi. Wemnikazi. Yebo. Uyaphila. Siyaphila njani? Yeah. Ngiyabingelela naseqhaweni lapho uDlupheke mina ngimlandeli wakhe ngila ePiet Retief. Labezela.
engizokucela nje eqhaweni lami ngicela ukuthi emculweni ake abuye azosiculela aculele wonke manje umuntu ungabi khona uhlangothi oluthize azongcofana nalo akashaye nje umculo sazi ukuthi uthanda kuwo wonke umuntu manje angasa ngofana namuntu ngifuna ukuthi manje mayecula aculele wonke umuntu kungabi khona uhlangothi oluthi alahambisani naye. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu amagama akho mfowethu ivele ipolitiki amaskandi nayo ayisasebenzi esikhathini samanje seyiyelwana ngengoma nje. Ya isasebenza futhi. Siyabonga. Yeah mfowethu. Okay. Mathatha. Ngena mkhaya. Ngithi sula izinyembe mama. Ngoba ngiyakwazi mama mawuthi angiyela umculo. Ngithi sula izinyembe mama. Ngoba ngiyakwazi mama mawuthi angiyela umculo. Sanibonani ngizobingelela kakhulu kubaba. Ngibingelele kumkhaya sanibonani. Kodwa manje umkhaya yini manje engasakujoyini kodwa mkhaya wamiyeka engena kahle kanje. Akubanje phela Mbovu khona ingoma ewumvumo khona ingoma eculwa mangathi ngingena la ngena kulayini odwa athi ngcono maye umvumo ngimvumele ngenye indlela yena ebelide. Hayi ngizwa kahle ngathi ngithola iclassic namhlanje ngaze ngajabula. Lensizwa lebingelela amaxoxela Mbovu makhelwane phela mangiyakubo nje akupheli ngisho 5 minutes engisho ukuthi ungena kwabantu abakanjena abantu enginabo endaweni abaziye engihlala nabo kushona ilanga namhlanje iba abantu abachaza sonke leso libaya bayibona into enjalo abahleli nabo lapha endaweni nabanje abalandela kakhulu umculo wami ngisuka kudala. Iyacula yona lensizwa nomakhelwane nje. Makhelwane nje uthandela umculo bakithi kakhulu support kakhulu lensizwa kwethu le ufalabo. Oh, okay. Okay. Hayi, siyabonga weMathashi. Musalanga. Uyaphela. Siyaphila baba cha kwesibingelele nakumfowethu lapho uDlubheke cha mfowethu siyajabula kakhulu singabalandeli bomculo wamaskandi ukuthi kunendoda ezofika manje ithi ukunyakazisa. Sebelele kakhulu mfowethu hayi. Awufika mfowethu sikulindile. Hawu siyajabula Mbovu umsebenzi owenzile Mbovu mkhulu kakhulu. Hawu ngiyabonga. Siyabonga kuzoba njalo cha esithi ukushisa izwe linonke. Ngiyabonga. Okay. Phiwa. Phiwa. Mbovu. Ngibingelele kumfo kakhulu. Yebo siyabingelela Mbovu. Siyabingelela Matomela. Mfowethu. Sikhona pho. Yebo Tomela. Ngiyabonga nje khuzwayo mfowethu ukuthi le ndaba isidlulile le yokuthi kube khona ungahlali kahle phakathi kwenu lapho. Ngithi siyabonga impela nje mfowethu ukuthi indaba lena isidlulile le yokuthi kube khona ukungaboni ngasolinye esigodini. Ngingafika ke lapha ekhaya ngonyaka ophelile ngakhuluma nomne wethu mina nguqwabe lapha kwaNongoma kodwa angihamba nje ngokomsebenzi. Yeah bhuti. Washo ubhuti wathi lo ndawo ke ngenxa yazo njalo izimo zokungaboni ngasolinye. Sesiyabonga ke phakathi wayo uma ukuthi ngale kuyaza ngoba Hayi Phiwa uline wakho umuhle mfowethu umuhle angazi kwenzakalani lapha yamna ngizwe lutho nje. Hayi nama ngizwanga kahle. Kheswa we business. Uyaphela. Okay. Maqwabe wethu. Sanibonani. Yebo sanibona Bhutumbo. Ngiyaphela Maqwabe. Ngiyaphila bhuti. No ngibone ngoba engazathi bufuna umuntu esifazane ngabona ngazathi abangeni. Siyamazi
umnguni loya wakwethu kahle kahle. Yeah. Buya mfethu siyakhumbula ulive wakho, siyakhumbula mfethu uyazi nje makhulunywa ngo live. Masikhuluma ngeminister. Inkosi yo live mfethu wena uyakwazi lokho. Siyakhumbula ulive wakho nje kakhulukazi masihamba lama event ayehanjwa kudala. Njengoba ukhuluma nje ngendawo yangakini kune album yakho yango 2018 I think yayithi yadla intshebe. Angisazi ngoku track number bani. Ukhuluma ngendaba yangakini, angisazi ngoku track number 8. Ungazathi ushuni wesiphathamiya. Angazi uthi inqula or uthini kodwa nje ushuni wesiphathamiya. Hayi, ngiyayibona leyo ngoma, ngiyayibona dadewethu. No buya mnguni, hayi sekulungile manje njengoba nje sekukanje uNkulunkulu kushuthi ufikile ngakwena ususizakele. Buye sizosupport umculo wakho. Sesisebenza ngo-online manje, asisebenzi ngamaphephandaba. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu mbadadewethu. Imali yesokisi. Ngathi khohliwe imali yesokisi. Mina ngiyesaba ukungena kwangqolo. Mina ngiyesaba ukungena kwangqolo. Sawona ngoba nje yaqoma inzembe yafala amahlebe. Ngiyabonga kakhulu Mbomvu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kumfowethu uDlubheke, ngiyabonga kumfowethu Khuzwayo, ngiyabonga kumnguni. Ngizoba mfishane. Kodwa ngimfishane nje uDlubheke uma wazi uMaskandi ungabantu abambalwa kuMaskandi ababe nenhlahla enkulu kakhulu futhi ababe namagalelo amakhulu kakhulu kuMaskandi. uDlubheke ufike emculweni ngiyacabanga ukuthi uma ngaphosisi ialbum yakhe yokuqala uDlubheke ayikhipha yayithi siqhathwe inquthu. Kunjalo. uDlubheke ungabanye abamaskandi abasebenze namaqhawe afana njengomgqumeni. Ukwazile futhi ube khona kuMaskandi kusekhona uMtshengiseni. Waphinde futhi wangcweka nabantu abafana njengomjikijelwa. Wangcweka nabantu abafana njengomthandeni okhuzani. So lokho nje kusho ukukhulu uma sikhuluma ngeprofile kaDlubheke. Uma sikhuluma ngoDlubheke umunye futhi wabantu abakwazile ukuthi beshiya ama footstep noma bebe nama footstep noma bebe ne footprint uma sikhuluma ngoMaskandi. Ubukhipha uDlubheke mfowethu ngonyaka owodwa, ukhiphe amanguni amahle ngonyaka owodwa, uphinde futhi ufisharishe kwabanye abantu mfowethu. Kunjalo Ndabezeli. Konke lokho mfowethu mina bengiphathe kabuhlungu mfowethu ungekho emculweni ngoba bese sifile mfowethu indlala ikakhulukazi kwingoma zomtsizo. Bese ukuthi eyakhe album ogcine ukuyikhipha ilokhunjani tight. Yeah mfowethu. Yebo i-album yakho lokugcina uyikhipha yabo i-tight. Uma manje sesibheka manje ngezimo okuyichazile yabo ulive obenawo noMbomvu bese futhi yabona namhlanje sesiyabona ukuthi ingoma zakho eziningi oyibhalile lapha yana kwi-album yakho i-tight bezikhuluma ngempilo yakho ngqa. Uma uthi uyesaba ungena kwaNqulu into vele yenzakalayo. Uma uthi lezo ntuthwane ezodla thina zodla amaqhawe into vele okuyibheka uyishicelela ngempilo yakho noma ngento eyenzakalayo elenzeke empilweni yakho. Uma uthi kunengoma kwethu kunengoma yabo njengamanje kulo live wakho oqala noMbomvu ngaphinde ngayidlala le ngoma ngicabanga mhlawumbe ngayidlala amahlandla amahlanu lethi umkhaya wami lo. Ngiyambona lo muntu uphethe isibhamu ngesandla. Umakhelwane wami. So thina yabo njengabantu abathanda umculo wakho thina besingazi ukuthi kunezimo obhekana nazo besithi nje uyacula njengomuntu oyiciko uyacikoza engomeni zakho ngoba vele ovele njani ucikoza. So into engisho ukuthi yabo thina njengabalandeli bakho siyakhumbula minister
Angeke ngibize ngoDlubheka because abantu abaningi bazi ngoDlubheka kodwa thina sikwazi ngeminister, iminister eyiminister. Uyena umuntu oqala noma uyena umaskandi oqala omncane okwazile ukusebenza namaqhawe futhi asebenzisane namaqhawe esibala kuwona umuntu oyigugu kuthina umgqumeni. So siyabonga mfowethu, ubuye mfowethu, sizokweseka, sizokwenza sure ukuthi ke igama lakho futhi yabo siyaphakamisa. Ngiyabonga kakhulu qhawe. Futhi nami ngiyokwenza sure mfowethu ukuthi ngiyabophela iqine ngathi ngoba kusesothemba abantu ubose seka uvela ukhiphela abantu isicukwane nje ugijima uyodlodla abantu ukuthi abakweseke entweni umbhedo. Ngiyakwenza sure nami ukuthi ngiyasifasa ngempela la. Hayi. Sibonge qha. Okay. Ubanikele umnjamasi bakwethu angilungise lokhu angikho emculweni kaMaskandi. Yes, it's a genre music wakithi ngiyawuthanda ngiyaweseka kepha iqhawe leli likhona lalixhumile linomyalezo lalifisa ukudlulisa esizweni wadlula umyalezo kuthema sekubuya impendulo wabuya wathi unempendulo ayithole enkantolo afisa ukuyidlulisela esizweni. Then as clean governance njengoba sasikaze sikwazile ukumnika ithuba lokuthi axhumane nesizwe namhlanje simnika ithuba lokuxhumana futhi nesizwe ngempendulo utheme iqeda sabona abalandeli bakhe akade bamgcina sacela nje ukuthi sibanike ithuba lokubingelela phela akukho okunye but clean governance focuses on governmental issues. Siyabonga Njamasi. Sanibona. Cha bodomdala. Ngibingelele nami hayi ngijabule kakhulu mangizokuthola indoda uDlubheka iyabuyela emculweni kodwa ke ingoma zayo bezingijabulisa kakhulu. Ikhona enye ingoma ngiyacabanga oke wayikhipha ethi tshela nomama ekhaya angeke ngisabuya ngithathwe intombi zasemsini. Iyangijabulisa kakhulu leyo ngoma. Mina ngiseZimbabwe ke. eZimbabwe bengisupport Ndebele. Yebo. Ukuphi lapha eBulawayo? Kwamanje ngiseGoli kodwa ke ekhaya kuseZimbabwe. Kuphi neZimbabwe? eTholotsho. La eTholotsho. Yebo ngiseTholotsho. Ngayithanda kakhulu ingoma zakhe. Le kakhulu yangithathekisa ngoba yacishe yangenza ukuthi ngingakhumbuli nje ngasekhaya. Angibonge kakhulu nje mase ngizokuthiwa sibuyele le ndoda emculweni. Yabona mfowethu nina balandeli ngisho koZimbabwe shothi ukukhuluma kwenu kufanele nikhulume nicophele lithi ndini kuphi ngoba abalandeli bakhona yonke indawo. Azwalo wonke izwe leli kodwa nje siphuphisa abantu bendawo nje impela besithathe besininde ubulongo nje ngemuva impela ukungagcina nezinqe zihlaza nje ngenxa yomuntu nje onenhloso yakhe yena ngento akafuna ukuthi kufezeke into zakhe ezikungcola phekwegama lakho. No siyabonga.